Ashila, hey, shanjalo bapenu, hey, la jola memezi, pokolo bashas batum solo nkona masko, shango muchamuka balande bomsole zindoka na Kongo, mama ya bafana kalubu turu turu, siwani mabe, njalo wetu, izi besko skola hapasi skupa makaka singene shoshane zinsi zizoputa makata puno ngosho pengene kala taikon, niboli mbongolo na malanga hapata uzo bapsa nkranga, zingatalele nkute bafana mamoko dizoshto na nyawapele mbengezo wankuwe onde bazi. Zamba phambili abamehlo 5 milisko ziyadliwa ke zehlupheke umemeza mina wedanga izamakake bazame kwafa ude phezu kwesinuka no-G-box behluleka bayibezame emphakathini kwimabuya Afrika nakhona behluleka mubanje babe bayobhuqa kusanele umfana kaNdlovu sengisho flendo zigidi flendo zikize ngonyama flendo zinkulungwane bathi phela usibophelele umfana ngoba manje sehlulekile ingumuluzane kade wasebefumuluza ntanga zamashini umfana sehluphile ngengoma bamthotha bavela bafala amagundane shefuza vela futhi kuba ngefa behluleka uyilakho sana bafana bangawifila miphanyeke
zozandaba umntadweni omehlule noma uqondise phezu kwesidala sakhe. Ishumi lemvubu nemvubu esisikhombisa ngaphezulu ezidla kumaduda esibande somthakathi ihleshi yakwazi le ndoda. Mshalo wethu imbongo lebhonga phansi kwasemnyamisi basawusifayela ngasonto khona silephena mkhumba ngithi abanishe badlala udengelo bagcina kuba hayi ushini omkhulu amabhayi nokhulasi. Ile bhonga zamazame ixhobo namaqoma washo imfula nemfundla nankuluma namasonto kulo ndaba ngiyithalile kulungile phela. Ngihlehiswa amazwi akasiza umfowamkhulu uqinisa umfowambuyazi usimo umfowagini uflendo zigidi zengonyama. Wahleyancane ulakho umolivo wahleyancane ulungela umfana sikakane bahleyancane emsala wompomasananele zonke izizwe zithi ungowakithi njalo lo mfana siyamazi. Zavele zatshwafihla athi kwamanye amadoda ngabona behlehla kancane ngasho ngathi bayishiya sibona. Mshalo wethu umfana usehlule ngoba ngishethe imbathe bamakhela uthi ungavula phansi kwabolo babasane bekhethule. Sitholane phansi nesibi ingwenya zithi zawesana kanje zingelisa. Namuhla kunamuhla loshana laliphume khona ilanga ngimfunga ngisho ingoma wahleyancane usenze ubuhle sengisho alethu udadewethu. Wahleyancane umduduza umafungaza wahleyancane ufuthi wahleyancane usazi wahleyancane nasemthole ngoba bathi ayikhona ungakithi umfana semthole ngeqoma njani. Kunjalo njalo ntangaza mashina kungambe kungalo kuno nokuneshisho ngesilwane nemfene. Ngasho ngathi wasamina emculweni kuyocaca njalo yini inkosi yamashina.